أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Ngicela Allah umdali weinto zonke ungikhona umvelinqangi angivikele kusathane ongathandwa noqalekisiweyo. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela zonke izinkanuko ngelinye ilanga ziyokunambitha ukufa. Anguphindele. Umphefumulo awufi, awukunambithi futhi ukufa, kodwa zinkanuko zakho ezinambitha ukufa. Bese uyafa umzimba wona uyephi? Uye ethuneni, enhlabathini. Ukuthi inkanuko ziphelelaphi? Kwazi ongabonwayo. Kwazi lo enimphikayo nina nithi umdala akekho. Uyena owaziyo. Wena ke othi umdala akekho, sitshela ukuthi umuntu mangabe sekuthiwa usedlulile emhlabeni, inkanuko zishonapi? Lezo nazo kumanje. Zishonapi zona? Lalela-ke. Ulalele ulalelisise. Wonke umuntu uzofa ngelinye ilanga. Aynama takunu yudrikumul maut. Noma ngabe ukuphi lapho ukhona ukufa kuzofika kuwe. Khumbula, njengoba ngila angizanga ukuzokutshela izinto ofuna ukuzizwa kuphela, kodwa ngizokutshela nalezi ongafuni ukuzizwa kodwa kumele uzizwe. Ngelinye ilanga ukufa kuzokuthola. Walau kuntum fi burujin mushayyada. Noma ngabe ukusakhiwo esinde kangakanani, noma ngabe usendizeni, noma ngabe kusubmarine, noma ngabe kurocket, noma ngabe kuspaceship, noma ngabe ukuphi, kodwa ukufa kuzokuthola ngelinye ilanga. Kuzofika kuwe. Lalela kulalelisise. Ngivule la incwadi kaJobe 14. Uyilalelisise. Ithi umuntu ozelwe ngowesifazane, qale ku verse 1. Imihla yakhe mifushane, igcwele ukuyaluza. Uyavela njengembali abune. Uyabaleka njengethunzi angemi. Umuntu ozelwe ngowesifazane, imihla yakhe mifishane emhlabeni. Uyavela njengembali abune. Uyabaleka njengethunzi angemi. Lalela-ke mfowethu, lalela-ke dadewethu. Njalo ekuseni umuntu mangabe evula amehlo, ingilosi yokufa iyafika ikhulume nawe, ikhulume nami. Ithi lalela, qala usuku lwakho ngendlela enhle, ngendlela ejabulisa umdali wakho. Yiba nobudlelwane nomdali wakho. Yingakho thina ama-Muslims mangivula nje amehlo, into yokuqala ephuma emlonyeni wami, alhamdulillah. Oh Allah, udumo lukufanele wena wedwa. Alladhi ahyana. Oh Allah, wena onginikeze impilo. Ba'da ma amatana, emva kokuthi sonke lesikhathi bengifile. Allahu akbar. Wa ilayhi an-nusur. Enengiyazi ukuthi lelanga leli ohlala ukukhulunywa ngalo liyeza, ilanga lokudlula emhlabeni kimi liyeza. Yingakho ngubonga ukuthi alifikanga namhlanje, abanye basavukanga esilale kanye nabo sonke izolo. Yiba nobudlelwane, ingilozi yakutshela ukuthi yiba nobudlelwano nomenzi wakho. Lo menzi wakho abanye benu abathi akekho,
kodwa ingilozi ithini yiba nobudlelwane naye, ngoba ilist elandelayo sengiqedile ngabe list edlulile njengoba nivukile nje nina. Ilist elandelayo kungenzeka ibe negama lakho. Vula ingqondo ke mfowethu, vula ingqondo ke dadewethu. Akugcini ke lapha, awulalele ithuna uma ngabe likhuluma nathi usuku nosuku. Masivuka ithuna lenza umlayezo noma lenza lihlaba umkhosi. Lalela ukuthi ithuna lithini. O ndodana ka-Adamu nendodakazi ka-Adamu, lalela ulalelisise. Mina ngiyindawo yabafileyo, mina ngiyindawo yobuhlungu, mina ngiyindawo yobumnyama, mina ngiyindawo yomzwangedwa, mina ngiyindawo yothuli, mina ngiyindawo yezibungu, mina ngiyindawo yezintuthwane. Allahu Akbar. Every day ithuna likhuluma lento, litshela mina nawe. Ngakho ke ziphathe kahle, uzilungiselele ukuthi ungafika kimi noma inini. Zilungiseleleke mfowethu, zilungiseleleke dadewethu. Ngokwenzani? Ngokuthi uphenduke kule ndlela yobumnyama oyihambayo, ubuye uzohamba ekukhanyeni. Njengoba lisho ithuna ukuthi mangabe ungaziphathanga kahle, lesikhathi abangani bakho sekuzimpethu, lesikhathi usubiza ukubola ngomama, lesikhathi usubiza izintuthwane ngobaba, kulapho ithuna lizokukhumbula khona ukuthi wena ubuyiphethe kanjani emhlabeni. Uma ungayiphathanga kahle, lithi ithuna, nokwemukeleleka kwakho uma ufika khona angeke kube kuhle. Kodwa mangabe uziphathe kahle, umdali ejabulile ngawe, umdali uyotshela ithuna ukuthi likuphathe kahle. Uzofa wedwa, uncwatshe wedwa, ubuzwe imibuzo wedwa, uphendule wedwa, ujeziswe wedwa, noma ujatshuliswe wedwa. Kwazi-ke lokho mfowethu, kwazi-ke lokho dadewethu, ukuthi sonke njengoba siphila la emhlabeni siyadlula kulomhlaba. Lithi ithuna zilungiselele, ithi ingilozi yokufa zilungiselele. Thatha lento, ayinabungozi. Wothi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wothi akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah, umdala wey'nsuku, umvela kuqala, ungikhona, ongozeli, ongacwayizi, ongalali, ongafi. Bese uthi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam isithunywa sakhe sokugcina. Unqobile emhlabeni, wanqoba ethuneni, wanqoba ngelanga lokwahlulelwa. Sengathi umdali angasidonsa ebumnyameni asilethe ekukhanyeni, sihambe endleleni enokukhanya, ahlale ejabulile ngathi zinsuku zonke. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.